Christians abulala imihla namalanga kungenxa yezikhundla ezibangwayo. Nasemphakathini wethu kuyabulala kunje kungenxani kubanga isikhundla into engafuna ukuzibona infika kunomunye. Uhleze ufuna ukuzibona esuphila ngaso sonke isikhathi into engcono. Asithathwa isikhundla emamandleni. Kuleli lethu awuzele umsebenzi, uzele isikhundla. Imisebenzi ingakamfana iyasibiyela, kodwa into ehamba phambili ukuthi bangivele nguvile ophetheyo. Uphethe wenzanga, nasithi uphatha while you are doing that nothing. Sithi nabantu abazosebenza lezo zikhundla bazisebenzele lezo zikhundla. Kungabi ngokuphakama, kodwa uNkulunkulu eqiniso linjenje bazalwane. Sibulalana kanje. Sithukana kanje. Ingoba inkinga yezikhundla kuqala. Isikhundla sibanga ngisho emndenini, kodwa ngaphandle kwesonto. Kwakuyokwenza kanjani